Babukele emakhaya, sanibonani, dumelang, avuxeni and hello. Soweto TV yonke, ngiyanibulisa lani khona. Umkhulu Hoti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ila ngisebenzela khona umsebenzi wami wethongo, mhlawumbe umsebenzi wokukhulekela abantu, umsebenzi wokuphakamisa abantu, umsebenzi wokukhulula abantu ebopheni zobumnyama. Namhlanje ngiza kuwena, ngizokhuluma nawe futhi ngizokumema, mntakababa. Each and every Sunday, every Sunday 10 o'clock, inkonzo iyangena e-131 Marshall Street, Johannesburg CBD, rightly ngaseGandhi Square. Uma nje ufike eGandhi Square eJohannesburg CBD, ilana nginenkonzo khona, la ngikhulekela abantu khona, la ngivula khona into zabantu. Mhlawumbe inhlanhla zakho zivalekile, awutholi umsebenzi, awutholi imishado, awutholi bantwana, ibhizinisi lakho liwile. Mamela ngwanesu, ngizokusiza lana kule ndawo. Ngilinde wena, ngizosebenzela wena, ngizokulungisela. Mhlambe umuntu umsamo wakini uvalekile, into zakini azikhanyi. Mina-ke ngiyinyanga, ngiwumprofethi, ngiyisangoma. Abantu abaningi, they say bona, "Hey, thina sivume emanzini, thina sivuma kwini." Lana kule nkonzo le sisebenza ngamanzi, sisebenza ngomoya, sisebenza ngemithi, sisebenza futhi nangeyiwasho. Kungani na? Yingoba umuntu ophethe le nkonzo le umuntu kamoya. Mina ngumuntu kamoya, ngumuntu ohambelwa izinto ezingakayenzeki nezinto ezakele emuva nezinto esisazokwenzeka. Njengoba impilo yakho namhlanje ivalekile, isambulo sikhona la kule ndawo, isambulo sikhona apha kule ndawo. Into zakho zawuqaqeka, into zakho zawulunga, ngoba apha kule ndawo kuney'nsebenzo ezikhishwa njalo njalo uma umoya uthethile. Xa umoya uthetha, sikhipha okanye kukhishwa iy'nsebenzo zikamoya ezivula impilo yomuntu, ezikhanyisa impilo yomuntu. Kunabanye abantu banamabhadi, into zabo zivalekile. Uthe uya kuphi, uyaphi na, wathi ufunani, akuhlangani. Ndithi kuwe, ndinomlayezo for wena. Konke kuzawukhanya, konke kuzawulunga. Wena yenza ukuthi ufike la kule ndawo. Mhlawumbe usuka eSoweto, Pretoria, Eastern Cape, Port Elizabeth, Gqeberha, abanye basuka from eCape Town, abanye basuka from Mpumalanga, Limpopo, wherever you are, mntakababa, ngiyakumema la kule nkonzo. Each and every Sunday 10 o'clock siyakhonza, sibiza amathonga, sibiza uMvelinqane, sibiza amandla ngokwawo. Njengoba ugula namhlanje, kunesimo sobuthakathi esakuvala wena. Njengoba usegoldini namhlanje, kunesimo sokuthi esakuvala wena. Kunabantu ekuthi they were once rich, kunabantu ekuthi impilo yabo ihamba before, but namhlanje impilo yakho ihamba slow, kunzima ukuthi impilo yakho ibuyele kwela zinga eliya. Kunabantu ekuthi ama-contract wabo abasatholi manje, konke nje kuvalekile. Mamela ngwanesu, lana kule ndawo lesizokukhulekela, sokuphakamisela umsebenzi wakho. Njengoba ungena imoto, ungenamizi, ungenani, woza la kule ndawo, uzobusiseka. Woza la kule ndawo, uzobusiseka kuwe amabhizinisi akho, kuwe ine yakho. Awutholi imisebenzi, awutholi ma-promotion, kunento ehambayo phakathi kuwena esiswini, kunedliso elihleli kuwena. Utlwa ngwanesu, re wena lana kule ndawo sizokukhulekela, sizokulungisela, sizokuvulela. Kukhuluma umuntu oyinyanga, kukhuluma umuntu owumkhulu, kukhuluma umuntu mhlawumbe omprofeti wakwantu. Ngisebenza ngamathonga, ngisebenza ngabantu abangasekho, ngisebenza ngey'thunya zikamoya, abantu abakwaziyo ukuthi bakuhambele phambili. Uma uze la ke ndawo sikukhulekela, amathonga akini ayama asukume, ngoba usuke ungene endaweni kamoya. Njengoba ngikhuluma nawe wena muntu ogulayo, mhlawumbe uyagula, usemakhaya, uney'nkinga, usuzame amanzi, wazama odokotela, wazama belungu, wazama ini, but ayikho into elungayo, ayikho into evulekayo. Ke batla nkutlwe ngwaneso, undive kakuhle. Namhlanje ndikuphathe na amayeza. Eli iyeza eyukuthi uyalisela xa wena muntu kunento yokuthi iyakuhamba ngaphakathi kuwena, uyagula, uvukala iy'nyawo, okanye mhlampe awuthandeki, awunasithunzi, unamabhadi, kumnyama, unegazi elibi, abantu abakuva. Xa ufika emsebenzini abantu bawunyanya. Eliyeza eli liyakusiza, likulungise ngaphakathi kuwena. Unamadliso ahleli kuwe, uney'nyawo, unamajaqamba abuhlungu, uyasizakala apha. Thina sikwelaphi njengamanzi. Njengoba bakuthakatha ngemithi, bakumosha ngemithi, bakuthumela ngamashwa, bakuthumela ngey'chitho, thina sikuvula ngemithi futhi. Njengoba kwangena umuthi omubi kuwena phezu kwempilo yakho, thina sifaka umuthi omuhle, umuthi omhlophe, kuze yonke into ikwazi ivuleke. Ngiyakumema wena osuke eRustenburg, ngiyakumema wena osuke eRustenburg. Ngithi siseJohannesburg CBD ngaphakathi. Uma use-Park Station, kuduze ukufika la ekhaya. Uma use-Bree, kuduze ukufika la ekhaya. Uma use-Carlton Center, use-North, kuduze la ekhaya. Wena muntu ogulayo, at some point iy'nyawo zakho ziphuma iy'bungu. Ziphuma igodi esabekayo, ziphuma ilonto esabekayo. Le mbiza le izokuvulela, izokulungisela. Woza la ekhaya, le mbiza le uyithole. Noma ufone bakuposele maye ukuthi kude kakhulu. Then kube nabantu ekuthi at some point unelumbo. Ilumbo, mkhulu, ukhuluma ngani? Kunento ekuthiwa ilumbo. Abantu ilumbo number 1 uyaleqa. Uma ungaleqi ilumbo uyalidliswa, uma ungalidliswa ebusuku izilwane zikufaka ilumbo. Ilumbo uma lingene kuwe, umzimba wakho uyagula. Uma uya kodokotela kuthiwa uphethwe yilokhu, uphethwe yilokhuya, uphethwe yilokhu, uphethwe yilokhuya. Lana ngikuphathele umuthi welumbo. At some point kunabobaba, idandi lakho lineyinkinga, uyagula. Umama uyagula, uyagula, uyahlanza, uphuma amanzi anukayo. Utata uphuma amanzi anukayo, uyagula, awunuki kamnandi, those kind of things. Umuthi welumbo unqeda izinto ezifana nalezo. Abanye abantu baze bahambiswe baye kodokotela bayokhatha inyawo because of ilumbo. Impilo yakho isiya isiya isiyachabala because of ilumbo. Manje lo muthi lo uzawukwazi ukunqeda kuleyo nto leyo. La ekhaya silapha abantu ngemithi ngoba mina ngibizelwe ukulapha abantu ngemithi. Inkonzo lethatha abantu bayisa embo, inkonzo ethatha abantu bayisa, mhlambe ngasho ngithi ekwantu, inkonzo abantu le ibayisa back to their own roots. Njengoba kuyinamhlanje impilo yakho ihlangahlangene, kunomuthi owafakwa. Njengoba imoto zakho zariphosa, yonke into yakho yakhe yathathwa kuwe, izindlu zakho zaphela, ibhizinisi lakho lawa, usekoletini, awukwazi nokuphuma, leyo nto leyo yayenziwa ngomuthi. Manje namhlanje ngiza kuwe ngemithi yokuvula impilo yomuntu. Lana ngiphethe inyamazana. Le nyamazane le umuthi okanye ikhubalo okanye impande ewuyisebenzisayo uma uwumuntu uney'nkinga ezizungezela impilo yakho. Mhlawumbe empilweni yakho kumnyama, akukhanyi. Le nyamazane izovula yonke into. Le nyamazane iyakhanyisela ngokuyishunqisa, ngokugeza ngayo, ngokufutha ngayo, iyakhanyisela, iyakuvulela indlela ezimnyama. Njengoba kwavalwa yonke indawo ngempilo yakho, le nyamazane iyavula, iyalungisa, iyakhanyisa. Mhlampe ebusuku kumele kunento ehambayo endlini, uyeva ukuthi kunomuntu esiphila naye but andimazi umuntu wakhona, le nyamazane iyakusiza kulokho. Kube nabantu abathi, "Mina mkhuloti nginenkinga, amathongo akithi awagezekile, amathongo akithi amnyama, edlozini kuyaliwa, uma ngiza ngapha kuthiwa amadlozi, uma ndiza ngapha kuthiwa amadlozi." Loyo muntu loyo udinga ukuthi athole ikhombo yokugeza yempepho. Leyo khombo leyo yokugeza, mntawa, impepho yokuhlanzekile, ibusisekile, ivula yonke into yakho, konke kukwazi ukuthi kukhanye. Mntakababa, ngifuna ungizwe kahle. Ngeyi-12 zikaNovemba, 12 November 2023, 12 November, sizabe siphethe inkonzo enkulu yokuhambisa abantu sibayisa empophomeni. Njengoba impophoma amanzi akhona ahlala esebenza ubusuku nemini, ihlala ikhipha amanzi amasha ubusuku nemini, impophoma iyakhaba, impophoma iyalila, impophoma iyavula. Njengoba umuntu impilo yakhe ivalekile, akunanto ekhanyayo, ngithi kuwena ngeyi-12 zikaNovemba ngithatha bonke abantu ngibayisa empophomeni. Fika la kule ndawo, sambe nawe siye empophomeni. Masiya nawe empophomeni siyoqela umnotho, siyobamba umkhuleko omkhulu womnotho wokuthi konke kwakho kwavalwa makuvuleke, konke nje kwavalwa makuvuleke, konke kwavalwa makukhanye, la kumnyama khona makukhanye. Ngiyadinga ukuthi uze la kule nkonzo. Ngiyakumema, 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 ngiyakumema Pretoria, ngiyakumema Durban, ngiyakumema Soweto, ngiyakumema Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape, ngiyakumema Free State, my babo, Free State lona, ngiyakumema, ngiyakumema. Ngendlela osogola ngayo kumele usukume ngeenyawo, ngendlela ohlupheke ngayo kumele usukume ngeenyawo. Kuyimanje iy'ntanga zakho zihamba ngey'moto, iy'ntanga zakho ziyalotsholwa, iy'ntanga zakho ziyashadwa, iy'ntanga zakho ziba nemizi, wena nje kuwe nje kuthule nje kuthe du, kuthe qwaka kuwe, kuthule nje kuthe du. Okwakho nje is just a bad story after another, another after another, into embi. Uva nje ububi from into one to another, two to another, kulokhu nje kubi, akho nto enhle enzekayo kuwe. Ngiyakumema ngeyi-12 zikaNovemba, your life will never be the same again. Ngeyi-12 zikaNovemba kuyokhanya, kuyovuleka, kuyoqaqa. Ngeyi-12 zikaNovemba konke kuyohamba kahle phezu kwempilo yakho. Sesiyakulungisela, siyakupheka for 2024 ukuthi unyaka wakho ubusiseke, unyaka wakho ube mhle, unyaka wakho konke kuhambe kahle kuwona. Manje ngiyakubiza mntakababa, ngiyakumema on the 12th of November 2023. Ngidinga ukuthi ungiphathele inhlabathi yala wazalelwa khona emakhaya wakini. Maye ukuthi ikhaya lakini alisekho, ngithwele nje inhlabathi yedolobhu yakokwenu, ungitholele amasi, bese ube nomnikelo ongange-450 rand. Iwona ozofika nawo, transport included, nayo yonke into apho ukusetshenzwa ne-transport nayo yonke into. Mntakababa, ngiyakumema, ngiyakubiza i-12 zikaNovember 2023. Wozohlala phambi kwamprofeti, wozohlala phambi kwamkhuludi, wozohlala phambi kwendoda enikezwe amandla okukhulula impilo yomuntu. Ngiyabonga. Haleluya, amen. Ithi makhi ujabulile. Ujabulile. Uthinte urhela makhelwane ujabulile. Ibitso la Modimo le bokwe. Bakwethu umuntu oze naye la usambona noma usele emuva inyaka wodi ithathile mhlambe. Haleluya, amen. Basele emuva noma bakhona. Angithi kuthiwa inyoka midla abantu manje ngingithuke ngiyibuze. Haleluya, amen. Hey, inyoka idla abantu. Uma le nyoka isiza abantu, Nkosi yami, re batla nngwe. Lebitso la Modimo le bokwe. Kodwa ayikho ke ka mohau fela Modimo. Haleluya, amen. Batho ba Modimo sambile saye entabeni sabuya. uNkulunkulu emuhle ngaka. Kulebo bukani isikhathi esibuya ngaso. Lesi sikhathi esibuya ngaso sisho ukuthi kuthina kwakumele le nsebenzo silale ubusuku bonke la. Haleluya, amen. Manje siyasaba uma sibiza imihlangano abantu abezi makusebusuku. Batshaba ho bolawa ke batho. Haleluya, amen. Jwale ke ka hoo le bonang re bitsa dikopano neng motsheare. Lebitso la Modimo le bokwe. Mara nako ya Modimo ha e tshwane le ya motho. Haleluya, amen. Robina fela pina eyi-one uma ngiqeda la. Ngifuna bonke abantu abaphethe amaphepha abo. Ngiye ngathi ungiphathele amaphepha akho angithi. Ngathi uma ungenaphepha ngiphathele i-ID yakho akunjalo. Ngathi futhi uma ukuthi ukudla kuyaphela endlini kwasha kwacima ini ntshwarele rice nyana ya hao phofo nyana hao ke thinte ho dithashe ka hare ka moo o ile bona mohlolo. Haleluya, amen. Ungiphathele zona. Ungiphathele. Haleluya, amen. La le tlo tswa mo Modimo a le hlollofatse hle le o fihla hantle matlong a lona ke re. Wena o ya kude, maye ukuthi kunzima ukuthi uye kude. Ngamani la le hotel usana o tsamaye uphephe mntaka baba. Akere. Ntse le teng. Ntse le teng. Ithi vuka makhi ivutha ekuwe namhlanje. Angikwazanga kufinyela kweminye imisebenzi ngenxa yesikhathi. Re na le batho ba baholo mo Modimo. Ha o tlametse thaba ba e palame. Hey Nkosi. Manje eminye imisebenzi ngiyenzeni? Ngikhathile. Empa ke tla e feleletsa. Ngeviki elizayo mntakababa ngisebenza abantu inyawo. Ngeviki elizayo ngilungisa imisamo yabantu. Wonke umuntu elakayazi lento. Njengoba usebenziwe ngusebenze ubuso nezandla kunesizathu. Haleluya, amen. Manje umoya uthe kumina ngeviki elizayo ngisebenza bonke bonke abantu inyawo kuze la ungena khona kungayali into. Haleluya, amen. Uma ngiqeda ngilungise umsamo wakini. Next week ngisebenza abantu imisamo yabo. Sizabe singena service ejwayelekile next week. Sosebenza imisamo yabantu nezinyawo zabo. Hallelujah, amen. Uzoqiniswa? Mubuze, uzoqiniswa na? A ke re jwale re tswa o lokisa ntho tsa hao ngwanaka. Satana ka se utlwelle. Abanye abantu abasuka la kuyoba nama challenges amore. Kube kuyikuthi Nkosi kungani bengiya kuleya nkonzo kodwa. Ne ke kenwe ke kgante ke mo Modimo a o lokisang teng. Hallelujah, amen. Modimo ha o lokisa, ha o tsamaye ka ra smooth line. Ha o tsamaye ka ra soft life, ka ro palame rama, ngwanaka. Modimo ha o lokisa, o tsamaisa ka ra tsela tse magwagwa. Ka maleng Nkosi malibusise. Jwale ka di 1 nqinisa bonke abantu, ka di beke tlang ke di 17 ke sa bue leshano, ke tla be ke sebetsa imisamo yabantu. Ukugeza umsamo la ekhaya kubiza imali engange 1.5. Hallelujah, amen. Kodwa ngoba ngiyenzela ibandla, angiyenzeli an individual. Ngiyolungisa abantu umsamo nge-100 rand. Abo bana bafuna imizi, kuma batla mmiso, abana bafuna imizi. Kufa mutsi ngwanaka, uhambe nawo. Abo bana bafuna imali, ke o fa tšhelete ngwanaka. Anguniki ngingenayo, ikhona iteng. Kunika ngoba nginayo, anguniki ngoba ngingenayo. Hallelujah, amen. Motho a ka o fa ntho a sena yona. Ene ke monyane jwang ha o ka tseba? Ei, nka o tshosa. A bana ba funa imali? Ke a o fa, ke a o fa, ke a o fa. Abo bana ba funa imishado? Ke o lenyalo ke ile ba bangata ba mishado bona. Nka lenyalo ke ile. Abo bana ba funa abantwana. Abafuna abantwana bakhona. Why lelifio bafuna abantwana bakhona? Tshwara ngwana ke yo, mo tshware, tshwara ngwana ke yo. Hallelujah, amen. uNkulunkulu akubusise konke oze ngakho la uyohamba nakho. Modimo a o fe matla. Inhlanhla zakho zivulekile, uyavuma na? Inhlanhla zakho zibuyisele kuwe, uyavuma na? Inhlanhla zakho sezikuwena, uyavuma na? Hallelujah, amen. Beka izandla zakho phi ikhanda lakho zonke kungathi umuntu onenkinga. Hallelujah, amen. Manje ngoba uzibekile izandla izandla zakho ikhanda lakho o tlo rapela ngwanaka. O bo qhala matsoho a hao. Wa nkutlwa re ke reng? O tlo bua hore ka thi ngathwala kanzima for iminyaka engaka nengaka. Thapelo enyane fela. Uma uqeda uthi namhlanje ngiyanquma ukuthi angeke ngiphinde ngibuyele emuva. Ha o fetsa o bo qhala matsoho a hao. Thapelo tsa manje. uNkulunkulu onamandla wonke ngilosi yokukhanya nabantu abakho. Solokhu ngilosi bahlupheka iminyaka neminyaka. Eminyakeni yabo ngilosi yokukhanya baphila ingqindezi yezikweleti, anda ingqindezi yabantu, anda ingqindezi yobumnyama, anda ingqindezi yemikhokha. Namhlanje ngiyacela wena Jehova matla wohle, awuyolungisa impilo zabo, awuyoshintsha impilo zabo. Modimo ke beela baprofeta le dingaka ba leng teng mona. O ile ba etsetsa rabi ka mokgwa lefatshe le ka sekeng la ba etsetsa ka teng. Impilo yabo ngilosi ayiyoguquka ishintshe. Njengoba esuka la ngilosi ngeviki elizayo ngifuna ubufakazi. Wena wangithembisa uNkulunkulu emvuselo ngilosi ukhanya ukuthi amandla akhona la kule ndawo, amandla akhona la kule ndawo ngilosi ukhanya. Manje guqula impilo yabo. Uhlokomele ngwana motho e mong le mong ya le mona. Jehova Modimo wa kganya ho ya mahaeng mo ba yang teng. Jehova Modimo wa kganya o tebele moya ya lefu, o tebele moya Modimo ya sesedi. uNkulunkulu okhanya uqoshe ngilosi imimoya ebumnyama phezu kwezimpilo zabo. Kuyokhanya, kuyovuleka, makuvuleke, makukhanye, makulunge, makuvuleke, makukhanye, makulunge. uNkulunkulu okhokho bethu, uNkulunkulu ophilayo, Jehova yamandla wohle, unale matla Modimo wa kganya. Zikhiphe uyichithe, gcina izandla zakho. Babukele emakhaya, ngiyathemba ukuthi nigcwele ngamandla nabusiseka ngokubona inkonzo, ukuthi la enkonzweni kukhonzwa kanjani endleleni yokuya enkonzweni yakwantu, nokuthi futhi biza kanjani amathongo. Manje ngiyakumema, ngiyakubiza, ungaphuthelwa futhi ungakhohlwa. Ngeyi-12 zikaNovemba 2023, ngikhuluma nawe umuntu ogulayo, ngikhuluma nawe umuntu ohluphekileyo, ngikhuluma nawe umuntu oyikuthi uthi mina sengikhathele ukuhamba, ngikhuluma nawe umuntu othi impilo yami ihlangahlangene, ubumnyama bungizungezile, ngikhuluma nawe umuntu oyikuthi impilo yakhe awusazi nokuthi ungashona kwabani, ungayenza ini. Ngeyi-12 zikaNovemba ngithatha abantu ngibayisa empophomeni. Njengoba sihamba sempophomeni, ngiyogqwalisa abantu ngamandla nokuphakama. Wena muntu eyukuthi ibhizinisi lakho lifile, impilo yakho ifile, akusena khanya, akusena ini emndenini, anizwani, anihlangani. Wena ngane eyukuthi kade wafeyila, kade wafeyila, kade wafeyila, usukhathele ngisho kufeyila, ngiyakubiza ngeyi-12 zikaNovemba 2023. Ngilungisela abantu unyaka wabo waka-2024 ukuthi ungene usemandleni, impilo yakwazi ishintshe. Ngibiza wena ogulayo, ngibiza wena oyikuthi impilo yakhe ihlangahlangene, ngibiza wena oyikuthi unezinto ezihambayo ekhaya but awuyazi ukuthi yini, ngibiza wena oyikuthi uma uqathola umsebenzi, umsebenzi vele nje uphele emaphakathini, ungazi nokuthi uqedwa yini, ngibiza wena oyikuthi uyaliwe. Ngiyakubiza, ngithi kuwena awuze kulo msebenzi ongaka, kulo msebenzi wamathongo. Njengoba uzoza, woza nethemba, woza ngamandla, konke kuyovuleka. Ungathi ngisuka kude, kwasha kwaqima, kwayenza le. Woza ngamandla. Njengoba impilo yakho nje, woyazi ukuthi abantu bakuhambela kunala abantu baya khona, bamosha impilo yakho. Manje ngiyakumema, ngiyakubiza, awuhambele impilo yakho. Ngizokufaka lempande, ngiyosebenza abantu ngempande yokubaphakamisa, ngempande yokubalungisa, ngempande yokubakhulula, ukubakhulula ey'mbophweni zokuhlupheka, ey'bophweni zobumnyama, ey'bophweni zokugula, ey'bophweni zokuswela. Njengoba kuyimanje umndeni wakini ubuke kuwena, njengomndeni wakho ubuke kuwena, wena uhleli urelaxile but uyabona ukuthi impilo inzima. Njengoba unje uyi-breadwinner yakini wena, but awuhambeli impilo yakho, awugijimi uze la kule ndawo ngeyi-12 12 i-12 zikaNovemba 2023. Angikuhambise ngikuyisele ezweni lamathongo, empophomeni, uyogezeka. Njengoba impophoma igeza, isusa ubumnyama, ikhiqiza amanzi amasha each and every day, impilo yakho iyobantsha, impilo yakho iyogezeka, impilo yakho iyohlanzeka, impilo yakho iyohlambuluka. Samalona ngwanesu, hamba nathi 2023 i-12 zikaNovemba. Bonke abantu abahlangane e-131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Uthi ngizele nje ukukhulula ubomi bami, ndizele nje ukukhulula impilo yami. Ngiyadinga ukuthi ungiphathe isitifiketi sakho, wena muntu eyikuthi uyi-graduate awusebenzi. Ngiyadinga ukuthi ungiphathele i-CV yakho, wena muntu ofuna umsebenzi. Ngiyadinga ukuthi ungiphathele amaphepha ekhampani yakho evalekile, ngizokukhulekela. I-COVID yashaya abantu. Wena mfundiswe ukuthi awusenawo amandla, udinga ukuvuselelwa emoyeni, awuze la kule ndawo, ngizokukhulekela, ngizokuvulela la. Uzabe uhlangene nenyanga yomoya, uzabe uhlangene nomkhulu. Mamela ngwanesu, ngibone, asihlangane nge-12 mina nawe, asihlangane nge-12. Then ngumeme wena muntu oSoweto, Mpumalanga, Pretoria, Secunda, abantu eyukuthi bazungezele iGoli. Each and every Sunday 10 o'clock inkonzo yangena e-131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Siyabonga.